Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Sikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingaza kwethu lo esimbona-ke esithombeni uHonse Makhubela oneminyaka ewu-19 nje kuphela-ke. Usisi wathunjwa wase-ke etholakala ebulewe, acuya ney'cubu-ke zakhe zomzimba. Kuthiwa-ke umlisa ngokudabuka ezweni-ke lase-Mozambique obekuyena-ke obeboshelwe leli cala, okuyisangoma igama lakhe u-Isaac Khumbia. Isaac Khumbia ongokudabuka ezweni lase-Mozambique namhlanje uvelile-ke enkantolo mayelana-ke nalo-ke leli cala lokubulala le ntokazi, ngoba-ke iy'cubu zomzimba zatholakala kuyena, kwaphinde kwatholakala-ke namathumbu kanjalo-ke nezandla ey'hlukahlukene zamantombazane ekufake endeshini khona-ke endombeni la ahlolela khona-ke. Kuthiwa-ke akhona-ke namadoda ekuthiwa-ke nawo aboshiwe ebesebenza nayo yona-ke le nyanga. Kuthiwa-ke icala njengamanje lihlehlele-ke umhla ka-10 kuSepthemba ukuthi-ke akwazi ukuthi-ke acele ibheyili. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Zikwi-Trend TV ngizohleze ngikhona ngulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.